Abanye bathi ukhohlokhohlo. Yawuzwa? Uyakhala uthi khohlo. Abanye bathi usala enxiweni. Maningi amagama, it depend kwindawo okhulele kuyo nendawo ozalelwe kuyona. Eyenza ukuthi leyo nto niyibize kanjalo. So thina siyibiza ngokhohlokhohlo, siyibiza ngosala enxiweni ngoba la ekusuke sekungasekho khona muzi sekwamanxiwa khona. Usala lento imile igcwalise leyo ndawo, emveni kwaloko kube yinto nje eyihlathi. Inhleke muhle lo muthi lo kakhulu. Ngifuna ukubala nje izinto eziwu3 noma eziwu4 noma eziwu5. Mangaphane kuukuthi unesichitho lesesixakile ngalendlela leyo ukuthi wena mawusuka kini usuka ufake iperfume yakho eka 5000 noma eka 10000. Uyifaka iperfume uhambe uyongena kubantu, ungene phakathi kwabantu. Mawungena phakathi kwabantu uvele kube nephunga nje abalizwayo kuwena, wena ongalizwa. Noma unuka amakaka, unuka amasimba, uvele unuka amasimba nje, unuke mhlawumbe into nje igundane elifile noma iselesele elifile, into ehlangane nje ongayazi. Lo muthi lo muhle kuleso sichitho. Nayi ke into eyenzayo. Omunye ngithe ngiyamtshela ukuthi uyanuka lo muthi, wangitshela ukuthi hayi awunuki lo muthi, ngiyawuphambanisa. Okay, it's fine, anginankingi. Angiwavula ama debate nama arguments mangifundisa. Leyo nto le ngayenza kakhulu esikoleni, yama debate nama arguments. So la uthatha amaqabunga, ukhanje netso amaqabunga ala uyanuka lo muthi, iphunga lakho nalimbi. Thathe lo muthi ugcobe uhlanganise nosawoti, ne? Ufake emanzini abilile, ugqume, ustime. Ustime, mawustima uzobe uyawuthatha lo muthi uphinde ugeza ngawo. Ngasikhathi ugeza uthatha amahlamvu uyascrubba, uziscrub. Ungasuli mawuqeda uqhuma ngawo. And then omunye uzobe uyawuthatha ngoba ngifuna ushaye ngaphakathi isichitho. Lento ukuthi unephunga elivele lithaquke nje mawuphakathi kwabantu. Thatha lo muthi uwupheke, ubilise, ubile. Uwenze isiphungo ulokwane uphuza half a cup ekseni, half a cup ntambama, half a cup ekseni, half a cup ntambama. Ngikwenzela into esimple, umuthi owodwa owenza izinto eziningi. Then emveni kwaloko uzobe uyaqeda. Lelo phunga lelo lizophela nya, noma kuthiwa bese uqala so ushawa so unalesichitho lesi uthola ukuthi unesichitho seselesele, ubuso bakho buyanakala, ubanjani, uba nezinduna, ube njani, ube mubi, ube into engathandeki. Ubuso bakho mhlasimpane buyancinza, nomzimba uyababa uyancinza nawo, kunezinto nje ezenzekalayo, even nezintwala zengulube uyakwazi ukuthi ulapheke kuloko, ukwazi ukuthi uphile ube right. So into yenzayo wena uyayiphuza lenhlanganisela bese uphinde ugeze ngayo, uphinde ugqume ngayo. Izokusiza kakhulu to eliminate all that smell eyenzekalayo emzimbeni wakho, ube umuntu onephunga mawuhlangana nabantu, ukwazi ukuthi uphile ube right, izinto zakho zenzeke ngendlela. So okubalekile yiloko ukuthi thola kuse fresh lokho ukusebenzisa. And then emveni kwaloko makuwukuthi umuntu oshawe ngesichitho samaqhuqhuva, ngathi uyiselesele, uyayithatha lento uyigqule ihlanganise netswayi elimahahla. And then ubese uthola ilentuzana ucinnamon powder, uyimixe no cinnamon powder. Ubese lento uyayithatha uyenze iscrub noma uyenze ipaste ebusweni emzimbeni wakho. Uyenze ipaste uyiyeke ihlale kuwena for 10 to 15 minutes. Emveni kwa 15 minutes uzobe uthatha amanzi abilile. Thatha amanzi afudumele, ufaka isandla sikasawoti, then ubese uyageza, uwasha umzimba wakho. Ulokane uyenza lento continuously, angathi ungayenza ekseni uyenze ntambama, yenze ekseni uyenze ntambama. Lento le unephunga elimbi ke lo muthi, kodwa uyakwazi ukuthi ukulaphe wena usale uphilile, usale uright, konke okwenza kwenzekele ngendlela. Sikhuluma ngale muthi ke bathi ukholokhohlo usale enxiweni, bathi abanye isena, unephunga nje elingalihle, kodwa kona wena ukwenza ukuthi ube muhle, ube right, ukwazi ukuthi uphile. Number 3 9471 856 083 9471 856. Umaqethuka, siyabonga.